Lila bakashana ngamenza aphuza umlaza ngameva nabendlodla noPapa Khanda ehlala sezantsi kuyifundazwe zethu khona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke iBlack Life TV igama lohlelo uthakatho ubani igama lami Kingsichanga kwaLuka hleli nabantu ke sizoxoxa into zokuthakathwa nokukhukuleka ukuthi ukhunkululo bakuphi kanjani asike nodabeni sizutho sabe namhlanje uthini kodwa yeah sawona mfowethu njani na kuyaphileka mfowethu sikhona ubani lo phambi kweni uMzwandile owakaZuma isibongo mfowethu yeah sizwe kuthakathoba umamncane obesesithembini khona lapha nobaba sure umamncane ushuthi ubekuyena umuntu omatasa endlini ekhaya lesince ubaba benesithembu umama bekuyena omdala kwabe uyimina oqala kaMama kwase kuhambe ngesikhathi ubaba wase eba nesithembu kwaba khona umamncane sure umamncane naye ubaba wamzalela izingane ezazikhona ingane ezintathu mina ngangingedwa kuMama kuyimini firstborn yababa shuthi ke lapho umamncane shinthi umama besikhulile kuze khona izinto engasazenzi kahle umamncane bekuyena osenzela izinto ekhaya epheke konke noma sesikoleni silungisele izinto konke zesikole shuthi ke ekhambeni kwesikhathi kube khona ukuthi khona into eyenzakalayo la kumina ngaphakathi ukuthi kube khona into kube ngathi iyanyuka mayinyuka ifini imi la ngingazi ukuthi kwenzakalani ngami ngithole ngasakwazi ukuphefumula kwesinye isikhathi ngithole sengiquleka kwathi khamba isikhathi ngimtshele uma ukuthi hayi ma khona inkinga engibhekana nayo ukuthi akusaphefumuleki kahle khona into ehambe inyuke izongixina nje la esifubeni shuthi umana kube khona ubaba oyesangoma ngasekhaya okuthiwa umkhize uma wayesengisa kuyena umkhize kwaba khona ukuthi babe ngiphalazisa benginika imithi yokuthi ngikwazi ukugquma ngiphalaza ukwazi mhlambe iphume lento ila ngaphakathi sure basukuthi ke silokhu sizama lento hayi lutho ukuphuma sure mengitshela lo baba umkhize lo isangoma ethi ngidlisiwe kahle lento elanga phakathi kumina iyidliso and ledliso umuntu ofuna ukungiqomba phansi shuthi ke sihambe sibe nophenyo la lento ukuthi ungabe ubani ongafuni ukwenza lento mhlambe ukuthi umakhelwane bangafuni ukubona kuyaphambili ngoba ubaba oyomuntu nje ohloniphekile endaweni wayesebenza ematragini wayegcina retire esenemali zakhe nje umuntu ehloniphekile endaweni enemali so sihambe sidlule nawo abanye ngoba yena ubaba isangoma somkhize ogcina engakwazanga ukungisiza kahle ukuthi ngithole ukuthi ubani umuntu umnikazi walento sure sikhulume nawo ubaba esidlulisele siye kumunye ubaba naye wesangoma mesithola kuyena lo baba lo uthi lo umuntu osemndenini and umuntu ohlezi esemabhodweni esekhaya and manje uma akasayena umuntu osewathinta amabhodo uma mncane umuntu osehlezi sesemabhodweni sure manje ubaba mezwa leyo nto yena akahambisana nayo leyo nto ukuthi akukwazi ukuthi kungawuma mncane ongabe mhlambe uyena ongidlisile leli dliso leli elingiphilisa kabuhlungu kangaka ngoba lento isinginika inkinga ngempela ngoba ihamba ivuke ngize ngithole sengiquleka nokuquleka ngingazi ukuthi lento kahle kwenzakalani ngempela lokho yakhuphuka iyehla yebo njengoba ikhuphuka lo baba esho ukuthi njengoba sengidlule nalabo abanye belokhu benginika imithi yokuthi ngiphalaze ngigqume nalokho kuphalaza sekumele kuhambe ngami ngikiyeke ngoba lento ihambe isikhathi ukuthi sengiyashona ngenxa yalento le ukuthi ngiyeke kwakona ukuphalaza lelidliso ngiliye ngaphakathi kumina sure kodwa manje uliya ngaphakathi kanjani into ekuphilisa kabuhlungu kanje iyona ke inkinga leyo ukuthi sasikhuluma nobaba ukuthi njoba kuthiwa lo muntu lo umuntu osemagcikini osekhaya umuntu oyena omatasa ubaba kahambisana naleyo nto ukuthi uma mncane owangidlisa leli dliso leli njengoba kumele kube uyena lo muntu alifaka idliso kube uyena othola indlela ukuthi liphuma kanjani kumina manje ubaba akahambisana lento ukuthi uma mncane noma uyena oyenze lento noma kubuzwe yena ngayo lento ukuze ngizokwazi ukusizakala so uma mncane wakho defendwa i-timer current
Yeah. So now kuyi-problem yokuthi as much as ungathi uyazama ukuthola usizo but i-time aliyi-defender kule nto le. Ya time yilona lonke nje elingafuni ukuthi lento siyixoxe nayo uma mncane kodwa mesiya esangomeni sithi umuntu okhona endlini. Uyavela yena uma mncane nje. Ya kuvela ngoba ngisihlala yena uma mncane ubaba namakhosikazi akhe omabili umama noma mncane msuba nezingane kuphela. Thina asasibona abantu abaphikayo since lutho sibhizinisi into asigcikeni. So wona mawucabanga kwakho yini enza ukuthi i-olede elincane libe newintshi kangaka? Yini leyo yenza ehlukile kunezinye ingane? I-time bekelisho ukuthi mina ngilifuzile kakhulu ngoba ngumuntu mina ophantayo. Noma i-time linazo izinto linemali angiyena umuntu ocela kakhulu mina kubaba. Mhlawumbe nasesikoleni ngisafunda ngidayisa i-dick sweet oma broken zonke ngibe ne-pocket money ngiyiphantele ngingafani nezinye ingane zakhe ya. Mhlawumbe iyona into ebemcasula ngoba baba bengikhonzile ngoba bengimfuzile kakhulu. So ubaba kunoku-impress kuba impress mayekubona ukuthi uyiphanta and awumkhathazi ngalutho leyo nto besihlala kabi kumamncane. Ya ngiyacabanga ukuthi iyona eyamenza ukuthi ezefinyelele ukuthi enze lento eyenzayo kumina. So since ke kunalento mawunibuka yena ebusweni ke niyakwazi mhlawumbe ukuxoxa naye akashalazi. Akashala nami iyona into engithusayo ngempela ngoba like uyena umuntu okind osenzela zonke izinto nani. So nami sengiyabona ukuthi njengoba ezinye izinto ukuthi mina engenzela into zami ngibe nezinto zami mina eceleni ethanda ukuthi kube kanjalo ukuthi mina omdala mina firstborn mina ngiba nezinto zami eceleni. So nami ngiyaba nakho ukusola ngenxa yalokho ukuthi mina mengenzela izinto nginezinto zami eyibeke eceleni. Samuntu okubamba kamnandi kanti ngapha ufuna uyangishaya phansi ya. Yona inkinga nje impela. Wena ubudlelwane bakho mhlawumbe nezingane lezi ezinye zakho ezalwa uyena bunjani ne right? Ya zona ingane si right ubaba wasikhulisa ukuthi nje sizwane since igazi elilodwa si right nazo ingane. Nangi. Ya inkinga nje. So ikahle into ekulethela ukuthi uthola umuntu ongakulekelela ekutheni ukhiphe lento kuwena. Ya bengalijabulela nje usizo ukuthi bengisize bandla nombani ongazi engisize ngalento ngoba ingiphilisa kabuhlungu lento le. Ibhlungu ngempela ihambe ithule ibuye ivuke futhi. Nganza kwethu niyaluzwa kodaba lami futhi libeka ukuthi unenkinga eyidle selingaphakathi liyahlala enyuka esibweni sakhe kanti sebenze bamtshela ukuthi ukuphalaza kwakhe sekufanele phalaze umuntu ozoyazi ngqo inkinga ukuthi kephi akwazi umlamulela ngoba sengaya ingozi ukuthi agcine ethi uyaphalaza kube sekukhamba kwakhe emhlabeni. Asazi uthakathi ke buningi ingane zakwethu buyenzeka. Wena uthakathi uba awusuzosixoxela lo ndaba. Sale kahle. It's the Black Life TV.